Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba wonke abantu okubingelelayo ndlalifa izulu yithi uJesu KRISTU inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuthi asiphe usuku lwanamhlanje oluhle kangaka. Muhle uJesu wethu. Ngiyabonga kakhulu kulabo abasilethela abantu phansi kwesimo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise nawe ngokuletha umuntu umqhele wakho omkhulu ezulwini. Bangcwele, asiqhubeke nenkonzo yethu le ebesikhuluma ngayo izolo. Ngiyamkhola uNkulunkulu uzosisiza ayicacise kabanzi. Sikhuluma ngokuphenduka. Sikhuluma ngokuphenduka. Sasihamba saze saqhuma safika kulabo abantu ababizwe ngecebo likaNkulunkulu. Khona ababizwe ngecebo likaNkulunkulu, kanti khona ababizwe ngabantu. uNkulunkulu akazange ababize, bese kuzoba khona abayibize bona. uNkulunkulu akazange ababize. uNkulunkulu akasize uNkulunkulu labo ayibazi ngaphambili, ubamise ngaphambili. Laba abamisileyo ubabizile, laba ababizile wabambathisa inkazimulo. Ngiyacela sigoqe sikhuleke, sicela uNkulunkulu wethu abe kanye nathi kule nkonzo. uJesu KRISTU inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho. Siyakubonga nangalo mzuzu ukuba sibe phambi kobuso bakho. Ngiyacela Moya Ongcwele ukhulume uzambule. Ngiyakhuleka egameni likaJesu KRISTU inkosi yethu ephilayo. Ngaphandle kwakho Nkosi asilutho. Ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu kuyizeleze ukulalela le nkonzo. Ingakho sikucela ukuthi ube kanye nathi siguqa, ngoba akekho omunye singamguqela lo dalile izulu nomhlaba. Wadala konke esikubonayo nokukhona. Sisize Nkosi, sikufuze, sibuse. uJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke zomhlaba. Ngoba wenza kuthanda ezulwini, wenza kuthanda emhlabeni, wenza kuthanda noma ikuphi la ungahle ucabange khona. Ubuyena yedwa nguNkulunkulu. Lithi iBhayibheli akazange abe khona uNkulunkulu phambi kwakhe, ngoba ingaphambi kwakhe alikho. Futhi ngeke abe khona omunye uNkulunkulu emva kwakhe, ngoba ingemuva kwakhe alikho. Ngiyacela-ke sifunde izwi lethu kwiZenzo chapter 17 verse 29 kuya ku-31. Kufundeka-ke kanje: ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ukuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse number 31, njengokuba umisile usuku aza kwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu amisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Ithemba lethu lisekuvukeni kwenkosi yethu kwabafileyo. Simkhonzelani ongavuki uma esefile? Ngempela simkhonzelani? Ngiyabuza mina. Ngaphela uma ukhonza ongavuki uma efile, kusho ukuthi nawe ngeke uvuswe. Uyongena kuleli qembu okuthiwa ngabona abafileyo abakhulu abancane bemphambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Abanjani? Abafile, ngoba ngeke uvuke uma ungakhonzi lo othi ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi nomefa wophila. Mdaka baba, mkhonze ophilayo. Mkhonze owafayo ngosuku lwesithathu wavuka,
wavuka ephethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Khona uyovuswa nawe, ngoba ezulwini kungena abaphilayo, abangena abafile ezulwini. Ukuze ungene ezulwini kuyodingeka ukuthi uvuke. Uma ungakwazi ukuvuka ayikho indaba. Uthi umpostoli Pawuli, ngiyawutuka umzimba wami, kuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Athi lokho kwakuyindiva kimi, lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva, ngakushaya izibi. Uthi ngizelulela kokungaphambili, kuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona uKristu, besethi ukuvuka kwabafileyo. Into esibanjelwe leyo, sayinikwa ukuthi siyovuka kwabafileyo uma sikhonza owavuka kwabafileyo. Ubani wena umkhonzayo? Ubani umthobelayo? Khumbula, lokho okutshalayo uzokuvuna. Hayi uyatshala, siyatshala bafowethu masila emhlabeni, kodwa one day sizovuna. Uhlwanyelela inyama, uyovuna ukubhubha kuyinyama, kodwa uhlwanyelela umoya, uyovuna ukuphila okuphakade kumoya. Sibuke-ke Izenzo chapter 2, sibone ukuthi kwenzakalani. Verse 37 siqhubeka. Sebekuzwa bahlabeka ezinhlizweni, bathi ukuphethwa kunakho abanye abapostoli. Madoda, bazalwane, siyakwenza njani na? La kuzwakala engathi wonke umuntu wayebuza umbuzo owodwa. Wonke umuntu wayekheqile, ezwe into angayazi. Bezwe ivangeli elingaziwa, ngoba ivangeli elishunyayelwa umuntu egcwele amandla kaMoya oNgcwele liyahluka, alifani nelabanye abantu. Hayi, liyahluka. uPetru uhlale nabo, uJesu bathumile, bashumayela, bayenze yonke into, kodwa this time around mase beshumayela kunombuzo. Kuthiwa umulalahle lelizwi lithi sebekuzwa bahlabeka ezinhlizweni, bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. So kusho ukuthi babe baningi bebuza, abanye baya kuPetru, abanye baya kuJohane, abanye baya kuJakobe, bebuza nje umbuzo owodwa. Nkosi yami, sizokwenze njani? Isishumayelile le ndoda, sizokwenze njani? Yini sizoyenza? Wena uyakwazi uzokwenza? Verse 38, uPetru wayesethi, phendukani. Yilona loyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Verse 39, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, sabo bonke abakude bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ingena lapho-ke indaba yobizo. Lokho bese kusiholela-ke kwabaseRoma chapter 8, ngokuqala laphaya kuverse 29, ukuba laba ibazi ngaphambili, wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe, ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane. Verse number 30, laba abamisile ngaphambili ubabizile. Labo ababizile ubalungisisile futhi, laba abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo. Lijule ngendlela emangalisayo leli vesi. Mawubheka-ke from 28, labo ayibazi, khona abaziyo, khona angabazi. Uthini uJesu? Ngicabanga ukuthi lapha kuMathewu 7:21, sukani kimi nina benzi bokubi, angizange nginazi. I've never known you. Angizange nginazi. Uthi kwabaseRoma 8, labo ayibazi, labo ayibazi. Ifuna uMathewu chapter 7, khona selibuka leli zwi, ngiyona seliselavuka. 2 verse 21, asibo bonke abasho kimi ukuthi Nkosi, Nkosi, abayongena embusweni wezulu kuphela wenza intando kaBaba osezulwini. Verse 22, abaningi bayakuthi kimi ngalolu suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. I've never known you. Angizange nginazi. Uthi kuRoma 8 verse 28, labo ayebazi ngaphambili. Uthi labo uJesu abazokhipha amadimoni, yabona kodwa ibuhlungu lento.
khipha idimoni ngegama likaJesu, kodwa kungakungenisa ezulwini. Prophethe ngegama likaJesu, kodwa ngeke ungene ezulwini ngoba leyo profesi ayiphumi kuye. Wenza imisebenzi eminingi yamandla njengoba bekuphilisa abantu, bebakhulekela, bebawisa, yonke leyo nto, bebawisa, bebashonisa phansi, bakwenzela izeleza. Akuveli kuNkulunkulu. Uthi uJesu khona ngiyakufakaza, akasho ukuthi ngiyobatshela, uzofakaza, ufakazi athi angizange nginazi. Ngoba khona ababaziwa ngaphambili, bamiswa ngaphambili. Wena uzange waziwe uma wenza into eyintando yakho, ungenzi intando kaNkulunkulu. Uthi uJesu Nkosi, Nkosi bakungena embusweni wezulu kuphela wenza intando kaNkulunkulu. Akusibo bonke abathi Nkosi, Nkosi. Yenza intando kaNkulunkulu uzongena ezulwini. Ungayenza into kaNkulunkulu kodwa mayingeyona intando yakhe, awenzile intando yakhe. So ukuthi ngamagama angashumayela umuntu mangeyona intando kaNkulunkulu ukuthi wena shumayela izeleze. Ungafakaza mangeyona intando kaNkulunkulu, fakaza ngalelo langa wenza izeleze. Khulekela umuntu ubize igama likaJesu asinde. Yazi mina ngisho ukuthi asinde, liphume idimoni. Kodwa mama kungeyona intando kaNkulunkulu, amadimoni ashiswe igama likaJesu, kodwa wena ubungenza intando yakhe. Ngakho akusibo bonke abathi Nkosi, Nkosi abazongena embusweni kaNkulunkulu, iloyo owenza intando. Ngoba abaningi bayothi ngalolo suku, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Yabona ukuthi basho lento ababenza, abamtsheli bambuza, asiprofethanga yini ngegama lakho? Didn't we prophesy in your name? Asikhiphanga yini amadimoni ngegama lakho? Asiphilisanga yini abantu senze imisebenzi yamandla ngegama lakho? Uthi uJesu ngiyofakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Hayi ukuthi anginazi manje. Ukungazani kwethu, it goes back for many decades, many centuries. I have never known you. Angizange nginazi. Bakithi, kunzima. So-ke uthi kuvesi 9 kaRoma 8, ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Theke ngiyakufeta, labo abamisile ngaphambili ubabizile. Nanko kumahluko. Abamisiwe babiziwe. Labo ababizile wayeseyabalungisisa. Exactly lento ayikhuluma kuJeremiah 1:5. Ngingakakubumbi ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofethi ezizweni. So labo ababizile ubalungisisile. Labo abalungisisileyo wayesebapha inkazimulo, wabanika iglory. Ngoba wenze njani? Ubalungisisile. Ngeke uyithole iglory kaNkulunkulu kumuntu ongalungisisiwe. Hayi, ngeke uyithole. Uzothola kaSathane ebhedayo. Kodwa uma ubiziwe, wamiswa ngaphambili, uyalungisiswa. Mawusulungisisiwe, usumbatha inkazimulo. Uthi mawuqhamuka amadimoni ahlele, uthi mawuqhamuka uSathane aswabe. Why? Ulungisisiwe wena. Ulungisisiwe. Kwangathi singaphokophelela ukulungisiswa. Sikufuna ukulungisiswa. Kube umkhuleko kwalona lo suku nosuku, Nkosi ngikhumbuze engakwenza. Bese uthi Nkosi, namhlanje angonanga phambi kobuso bakho. Kwenzekeni namhlanje Nkosi? Bawonile, bhala phansi, uvuma isono sakho. Bhala phansi, usiyokhuluma ngosuku olunikeziwe. Mntaka babo, uJesu uyakuthanda. Labo-ke ayibamise ngaphambili, ubamise ukuthi bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona indodana ibe yizibulo phakathi kwabazalwane. Labo-ke ababizile, wenze njani?
ubalungisisile. Laba ababizile ubalungisisile. Mayiqeda ukubalungisisa wabambathisa inkazimulo. Iglory kaNkulunkulu ihlezi kubona. Yingakho-ke lapha kuLuka chapter 13 verse 24 uJesu wathi, phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Asiphikeleleni bazalwane. Athi verse 24, nxa umninindlu sukumile wavala iminyango, niqala ukuma ngaphandle niqongqothe eminyango nithi, Nkosi sivulele. Uyakuphendula athi, anginazi lapho nivela khona. Anginazi. Asiphikeleleni ukungena ngomnyango omncane. Umnyango omncane usho ukuphila impilo yokumesaba uNkulunkulu, impilo yobungcwele, impilo yokungakhululeki kwenza okuthandayo, ungalingisi izwe, kodwa uguqula isimo ngokuthi ingqondo yakho yenziwe ibentshe, ube namandla okukwazi ukuhlolisisa kwey'ntando kaNkulunkulu. Uthi uma eseshilo ukuthi akabazi lapha kuLuka chapter 13, bayoqala nabathi sasidla siphuza phambi kwakho, wawusifundisa emgoqeni. Yabona sikhulunywa ngabazalwane la, akusebona abathi sasishumayela sasiprofeta. Sekukhulunywa ngabazalwane-ke. Sasidla siphuza phambi kwakho, wawufundisa emgwaqeni yakithi. Athi yena, ngithi kini anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke basisebenzi bokungalungi. Uthi-ke lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo nxa senibona u-Abraham, no-Isaka, noJakobe nabaprofethi bonke embusweni kaNkulunkulu, kepha nina nikhishelwe ngaphandle. Athi bayakufika bevela empumalanga, nasentshonalanga, nasenyakatho, naseningizimu, bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Laba basuka kude. Athi bhekani, bakhona abokugcina bayoba ngabokuqala, bakhona abokuqala bayoba ngabokugcina. Bazalwane, asiphikeleleni ukungena ngesango elincane. Asiphikeleleni ngoba abaningi babiziwe kodwa bayingcosana abakhethiwe. Very few are chosen, very few are chosen. Asiphikeleleni bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngethuba, ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ubeka indlebe ulalele ku-WhatsApp. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uvule kule channel ku-YouTube. Ngiyacela usubscribe khona uzothola ezinye iy'nkonzo zize direct kuwena usuku nosuku. Kuba nenkonzo engenayo Sunday neSunday, inkonzo eyenzeka enkonzweni noma mangiphumile uzoyithola ize kuwena ishisa. Asiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu uluthando, uNkulunkulu wethu uyikho konke. Namhlanje ngithi phikelelani ukungena ngesango elincane. Masiguqe sikhuleke. Babongcwele babulungileyo, siyaguqa phambi kobuso bakho, siyakhuleka, siyabonga uthando osithande ngalo. Kekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho njengawe. Ngiyacela-ke Nkosi ube phakathi kwethu, size Nkosi siphikelele ukungena ngesango elincane ukuze singalahlwa, siyituba imizimba yethu, sizelulele kokuphambili ukuba Nkosi sibone ukuthi ngisingeke kubambe nowasibambela khona ukuvuka kwabafileyo, ngoba usibizile ngobizo olukhulu lwaphezulu. Kusise lona loyo lalela udumo sinikeza wena, uJesu KRISTU Inkosi. Amen. Hhayi-ke, siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyambonga uNkulunkulu indlalifa zezulu. Ube nosuku oluhle, uJesu KRISTU Inkosi. Ubaba uNsibande uyavalelisa.